Sengithola umsebenzi wokuba udokotela kumuzi kaSaraj. Uyazi ukuthi njalo uma izofika la ekhaya khona into ezohamba kabi. Uzobona kuzoyenzakalani. Uyabona-ke manje ngoba sekhona wena la ekhaya. Konke kuzohamba kahle. Le phasile ayikwazanga ukuphila iminyaka eminingi kakhulu. Izophila. Uma wenza into ngenhliziyo yakhe emhlophe izophila. Mawufuna ukuqhubeka nokuhlala la ekhaya kumele unake umsebenzi owuzele. Bebesazama ukuhlela kahle usuku lomshado nje. Baba, lezi nkanyezi zibaluleke kakhulu kubaba. Selokhu sazama ukulungisa lezi ndaba zomshado besingakaze sifike ezingeni lalezi nkanyezi. Engabe yipi incwadi yami yokugcina? Ubani othinta ikhabethe lami? Kunomuntu omusha ofikile la endlini. Uzizwe ngathi uyena otshontsha incwadi yakhe yokugcina. Hawu kulola phela sohamba siyomcinga. Licanga ukuthi ngisele ngiyeza ukuthi amagumbeni amkhulu njengomuzi wami ngiyakwazi lokho. Kodwa bengakwazi ukuthi njengoba imizeni emikhulu nenhliziyo enzenza incane angufuni lo msebenzi wenu. Unami na ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora leshagalolunye ebusuku kuStar Khanya kuphela.